Kuliqiniso ke sila esinqanqaweni ke kwaMashu la enkonzweni yakhe lapha ke ukamele ke umntakaTswane ke. Sinezinsizwa ezibambe iqhaza elimangalisayo uma sikhuluma ngebhola lala esinqanqaweni kwaMashu, sikhuluma ngey'kole ubaba lapha ke. Ngiyabonga mfethu. Sure. Good. Khona mfethu. Sure. Well, awusangifuni. No, lalela kuchazela. Lalela. Kuliqiniso ke enkonzweni yakhe lapha ke ukamele ke umntaka Atswane. Bazi wakhe ubewaziwa ngo Rastafari. Sino Rasta. Rastafari, Haile Selassie I the first. Iyona ndlela yokuphila umntakaTswane ayikhethela yona, iyona ndlela yokuphila. Kuliqiniso ke ukuhamba kwenqalabutho ke yesinqanqawu ke kwaMashu ukamele ke umntakaTswane. Baningi abaze enkonzweni. Siyabonga Bhele Nomvethe obeke iflag leseNingizimu Afrika ebalazweni. Isifundazwe sakithi kuyiqiniso ke sila esinqanqawini kwaMashu la esovalo sakhona insizwa ke ukamele ke umntaka Tswane. Sothatha uTuma okuyena be close kakhulu kukamele ke umntaka Tswane. Mfethu asubingelele sikwamukele. Ngiyabonga mfethu. Nazinda kuliqiniso ke sila esinqanqawini ke kwaMashu la kuzofanele sakhona kamele umntaka Tswane. Sinocaba ongomunye okwazile ukusebenza naye lapha ke ukamele ke umntaka Tswane. Ndomatela sibingelele mfethu sikwamukele noma Uyangithola? But you don't get to talk about him. It's just not right. That man died on the field. Uyangithola? Because he lived football all his life. But you don't get an opportunity to talk about him as coaches, much. Not even one person will stand on the podium and talk. Kule iqiniso ke izinqalabutho zesifundazwe sakithi kwaZulu Natal zikhona enkonzweni kaKamele umntaka Tswane. Sinonduna kaNdaba Eric umntaka Ngidi. Wabamba iqhaza elimangalisayo ebholeni lakithi enkonzweni yokuphelezela laphana ke ukamele ke umntaka Tswane bongameli weSAFA nxa LFA la kwaMashu. Sinozwe Mntakamzolo bamba iqhaza elimangalisayo ebholeni lakithi lesifundazwe sakithi kwaZulu Natal.